asikubiyelele sikwamukele kwi-channel igama kuPastor Nicky. Siyacela ukuthi usubscribe secethu like le video lesiyacela unikele kwi-channel ini account number ikhona. Nawe akwenza ube umkhubo omuhle ukuthi ungahlunikela lesikhathi nawe ulithola usizo kuphinde nawe ukwenza umkhubo omuhle ukuthi let me ngiphonse ezivaneni. Igama kuPastor Nicky channel ini flick. Sibheka la Noma Tshezi isho Noma Tshezi noma waka Tshezi 9185 uthi ngisawubona Pastor ngicela ukubuza ngabe kuchaza niphupha udlikiza seizure. She's having a seizure in a dream noma on a dream. Okay, nake singachaza kungasho into ezu5 noma ngaphezulu kodwa nazi ezu5 ezingiyasho ukuphupha udlikize ngathi unesifo sokuya dlikiza. Number 1, uma uphupha ungathi unesifo sokuwa kuPaulo uma usudlikiza lokho seyichaza ukugadla ngezilwane noma ukugadla ngemithi nokuthunyelwa ngezilwane. Ngoka Luka 9:42 kuthe iseza idemoni layiwisa phansi layihlukumeza kakhulu uJesu wamkhuza umoya ongcolileyo wamphulukisa umfana wambuyisela kuyise. Kanti Matthew 17:15 wathi ke Nkosi hawukeli indodana yami ngokuba ke inesithuthwane ihlupheka kabi lokhu iwela kaningi emlilweni kaningi emanzini. Number 2, uma uphupha futhi unesifo sokuwa kuPaulumbi uma udlikiza ngasho ukuthi uhlushwa imimoya wena edinga ukulungiswa noma ke efuna ukuhlanjululwa. 3, yenzeka futhi uma uphupha unesifo sokuwa kube uPaulumbi uma udlikiza sokulikhomba la idala zakho noma likhomba ukuthi idala zakho seziza kabi kuwe ngolaka ngoba ke unobizo futhi awufuna ukulandela noma unobizo ungafuna ukulisabela njengamanje. Number 4, yenza futhi uphupha unesifo sokuwa kube uPaulumbi uma udlikiza osuke lichaza la ukuthi empeleni kunolaka kunokuthethiswa yidalwa zakho ngenxa yeziphambeko zakhe ezimbi ethinta ubizo mhlophe unalo noma ethinta umsamo. Kungenzeka zikuthethisa idalo ngenxa mhlawumbe ngizokuthi isibonelo umuntu ofanele ngabe kudala wathunga mhlophe ijazi eli-yellow and blue nesiphambano nezinkanyezi awulithungi kuqhamuka umuntu uye komunye umuntu obona afika yazi ngibona ijazi elimhlophe enesiphambano esibika ulithunge iqala lojazi lelo uzothi uqeda ukulithunga mhlawumbe uthola ukuthethiswa ngoba manje kunananti ijazi uyilona lona liphethe amandla akho kwakuyilona wafuna ngabe yaliphakamisa kwaliphakamisa sophamisana lelo lithola kamo. So kuba nezinto so uthothi uyenze iphambana nani nezidalo yenza bese sekuthethisa ke asithi la. Number 5, kuyenzeka futhi uma uphupha ngathi unesifo sokuwa noma ke uyadlikiza usuke likhomba la inkinga osukubhekene nazo likhomba ukwehluleka ukulawula isimo sempilo ukulawula isimo sezimo obhekene empilweni. Yiloko singakusho semakhulu. May God bless you. Makhohle ukubalekile nokufanele ukusubscribe ukulike nokuba imember nokunikela kwi-channel.